Wasoma sasoma babili bataba kulukulu bichakule so sekufanele si abeyivilopu abeze lapha nabafake kwi-account abeze ekhanda lenkosi kuzabe ivilopu lo besifaka wesifo kwivilopu ekhanda lenkosi sakulesikosisibaba Baba Abamusa Yesu Jesu Kristu nanti ibandla lakho nabatwana bakho uyawazi Nkosi abakudingayo uyawazi nokubafanele phezu kwabonke Nkosi sibonga isipho sempilo nesicela Nkosi nokunikela uzakuba Nkosi ukuzawela ubone ukuthi abenzelana abathandekayo bakho cela Nkosi nakubamusisa ubone babone ekuleni nasephambili ekhanda lenkosi. Oh Jesus. It is nice to be here. Amen. Asiye mswele de wafisha. Asiye mswele kosi. Baba wetu. Baba shangwe. Uzosipa Yesu ile kosi yesikhathi. Hallelujah. Sizole Yesu ile wafisha. Masisi Yesu. Hallelujah. Amen. Nikona. Noma nilele. Nilalele noma nilele. Stay up on the shadow. Yes, I'm happy that sisters will be here. Yes,
Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu. Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu. Khona instruction enginikezwe ngoMaphumulo. Akazi noma ngizokwazi ukuyilandela kodwa ke ngiyakhulela ukuthi ngikwazi ukuyilandela. Uthe ngingamuvi kakhulu. Uthe ngingamuvi akubonga amanenkosi. Kodwa ke liyahlonishwa bazalwane izwi lomuntu omdala egameni likaJesu. Akazi bazalwane ngiyabingelela nani madoda lesawundeni powerful kakhulu 15 minutes nathi sizohlala i-hour lo. Ngiyasola. Siyabingelela bazalwane bingelela ubishophi egameni likaJesu, ubishophi Gumede egameni likaJesu noma ubishophi sebabingelela egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. I-leadership yebandla lonke ngibingelela bazalwane egameni likaJesu. Amen. Ngibingelele abazalwane bonke worship team egameni likaJesu, ngibingelele omama bonke egameni likaJesu, ngibingelele abantu abasha, insizwa nentombi egameni likaJesu. Bazalwane ngoba ke ushilo kusho kwathi 15 minutes futhi akumele ngideliver ikhindo verse number 12 alibonke egameni. Kanti yini lengayithola ehlane selokhu ngayithola siyabonga bazalwane. Sizoyixoxa ngelinye ilanga izindaba ngoba namhlanje belonje la alibonga amanenkosi qhubeka ngiyazi ukuthi uyathanda ukulalela kodwa qhubeka udlale egameni likaJesu. Bazalwane lapho sifunda khona bazalwane ningamangalike yazi ningenza ukuzifoqa ningamangalike bazalwane sikhulumele nobishop uma ningibona mhlawumbe maqeda njalo abasebenzayo ngihamba yazi ngifike esitejini engakafiki isona bishop ngathi ngiyibe ngifike isikhathi esihlale ngoba imbazalwane ukuba i-public servant kwi-department engiyona ingihambisa kade semgwaqweni ndawo all day uma ngena lapha kodwa ngisela papa ngiyolunga ababisho isihamba kanjani siyabonga futhi bazalwane uNkulunkulu ukuthi ithuba ngilitholile ukuthi ngibe khona ukuze sikhanye ingane bazingona ngidlulise imoto zithi hawu usuyahamba futhi asazi ukuthi uzobuya nini lapha ke bazalwane sifunda khona ungalivali iBhayibheli lapha sifunda khona ke bazalwane lithi la ikhona ngoba izwi likaNkulunkulu liphilile uma ufunda iBhayibheli okunelizwe liphethe unjani bazalwane uyaphila ama-foundations omzalwane alibonga amanenkosi ama-foundation omzalwane izwi alibonga amanenkosi bazalwane ngiyakhulumela phezulu kodwa yazi masengulalela amavidiyo engathi
ngikhulumela phezulu kakhulu usuke ngasazwakala kodwa labesikhathi ngikhulumela phansi kathi ngizwakala khona kakhulu alibonga balenkosi ama-foundations enkolo yakho are based on izwi uma uthandile ubishop ethi kaze mawuhamba la uhamba khona kube khona lana-ke bazalwane ekholweni uyongisiza uzohamba nami njengoba akunanto sengiqalile into ebalulekile singabazalwane edinga ukuba siyilondoloze noma edinga ukuthi siyazi izwi likaNkulunkulu because leli Bhayibheli kuyodlula lonke kuyodlula izulu nomhlaba ney'ntaba zonke kodwa izwi likaJehova lilinguna phakathi iyadlula ithomoyi kodwa izwi lime ayadlula amakhomasi kodwa izwi lime bayadlula abantu kodwa izwi lihamba bayashiya abangani kodwa izwi lihamba nawe bakhuluma nawe bakunawe kodwa izwi kubalulekile ukuthi uma umzalwane zifide ngezwi because endleleni ziyafika izinto and mayifika izinto zikubuza ukuthi umgoza wakho ungakanani yini oyiphethe yokukhula ulikwa ngokukhomba bayo uhlangana nesivunguvungu kubalulekile ukuthi ube umzalwane o-centered ezwini manje iproblem esinayo inkosi yami bishop says sekhulume awo bangikhuluma ngiyaxolisa kodwa ngeke ngikhulume awo